Isikhathi siphelile. Sondela kuKristu, ungabusabheka nabantu. Balekela ulaka oluzayo, balekela impi ezayo. Elithi izwi lenkosi, kwathulula izitsha zolaka emhlabeni. Mayisifaka ingelosi, ifaka isikela layo emhlabeni, ayibheki ukuthi uke wahlabelela, ayibheki ukuthi uke wahlanganyela nabangcwele, kodwa ngokuthi usukile emvinini. Yesu udlalile uphakathi endlini yenkosi, kodwa siyeza isikhathi la ingelosi imile khona ingezukuba nomusa, kuthiwa faka isikela lakho. Isikela kusinto emnandi. Uyacabanga uNkulunkulu aphinde asidale nje azothi asifake isikela? Kunjani kanti lo Nkulunkulu kade kubekezelela? Sizoqala ukufunda ivesi ngokuka Mateyu chapter 13. Sizoqala ukufunda ivesi uverse Sizoqala ngoverse 41. Haleluya bangcwele. Haleluya. Lithi izwi lenkosi uverse 41, indodana yomuntu iyakuthuma izingelosi zayo zibuthe zikhiphe embusweni wayo konke okukhubekisayo nabenza okubi, zipho zibaphonse eziko lomlilo, lapho kuya kuba khona ukukhala nokugedla kwamazinyo. Haleluya. Ngizocela siphuthume encwadini yesambulo uchapter, incwadi yesambulo chapter 14 verse 14. Haleluya Jesus, haleluya. Thank you Jesus. Cela ukufunda, lithi izwi lenkosi, isihloko sakhona izingelosi ezimbili zokuvuna. Verse 14, ngase ngibona, bheka nanti ifu elimhlophe, naphezu kwefu kuhlezi ofana nendodana yomuntu, enomqhele wegolide ekhanda lakhe, nasesandleni sakhe enesikela elibukhali. Enye ingelosi yayisiphuma ethempelini imemeza ngezwi elikhulu ithi kohlezi phezu kwefu, faka isikela lakho uvune, uvune, ngokuba kufika isikhathi sokuvuna, ngokuba sekomile okuvunwayo komhlaba. Ohlezi phezu kwefu wayesephonsa isikela emhlabeni, wawuvuna umhlaba, wawusuvuna umhlaba. Enye ingelosi yayisiphuma ethempelini elisezulwini, nayo inesikela elibukhali. Nenye ingelosi futhi yaphuma e-altari inamandla phezu komlilo, yamemeza ngezwi elikhulu kuyo ebinesikela elibukhali, ithi, faka isikela lakho elibukhali, ubutha amahlukuzo omvini womhlaba, ngokuba izithelo zomvini zivuthiwe. Haleluya. Ngelosi yayisili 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 yayisiliphonsa isikela layo emhlabeni, yawuvuna umvini womhlaba, yawuphonsa esikhamulweni sewayini elikhulu solaka lukaNkulunkulu. Haleluya. Liphilile Nkosi, linamandla izwi lakho. Nkulunkulu wethemini, siyathobeka, dabula ngalo Nkosi, guqisa wonke amadola angamelana nokukhuluma kwakho Baba, egameni likaJesu. Khuluma intando yakho, sikulalela in Jesus name. Haleluya, haleluya. Uyeza ngamafu, zonke izizwe ziyakumbona. Uyeza ngamafu, lithi izwi lenkosi bangcwele. Enye ingelosi, oh, wathi ngiyiqale ngapha, ithi ngase ngibona, pheka nanti ifu elimhlophe, naphezu kwefu kuhlezi ofana nendodana yomuntu, enemqhele wegolide ekhanda lakhe, nasesandleni sakhe enesikele elibukhali. Kuzobuthwa, uthi, konke okukhubekisayo nabenza okuabubi. Isho njalo ngale kuMethu, uthi uzovuna ukuvunwa komhlaba, uthi ngokuba umhlaba usuvuthiwe. Athi kwenye indawo athi mina ngumvino wona wona, athi nina ningamagatsha, athi ubaba ungumlimi. Athi lelo nalelo gatsha elingatheli ithelo, athi ubaba uyalihlunga, uyalisika lahlele ngaphandle. Yilo lelo gatsha bangcwele elibe seluwela kulomhlaba elithi izwi lenkosi ingelosi yayisibonakala ithi faka isikela lakho, isho kulabo abathe basuka emvinini. Kuzobutha amahlukuzo, kuzobutha abenzi bobubi, laba bathe behlele emvunini bathi noma bephunwa abangakubekezelela ukuphunwa, kodwa bafumaniseka bewela phansi emhlabeni. Lithi izwi lenkosi ingelosi yayisimemeza yathi faka isikela lakho likhamayanda laboshatha, faka isikela lakho ufuna amahlukuzo, faka isikela lakho ufuna abenzi bobubi abenza ikhubekiso. Mntakababa, sizosho njalo, isikhathi sesiphelile. Yamemeza ingelosi ithi isikhathi sesiphelile. Ithi ukuvuna komhlaba kuchaza ukuthi isikhathi siphelile. Isikhathi siphelile bangcwele. Qaphela endlini yenkosi ungabi isikhube esikiso. Qaphela endlini yenkosi ungabi umenzi omubi. Faka isikela lakho. Faka isikela lakho. Uyacabanga uJesu lithi izwi lenkosi ngase ngibona ohlezi phezu kwefu. Usho uJesu uthi ohlezi phezu kwefu. Lithi uNkulunkulu ngaleso sikhathi ingelosi ngoba iyona efuna ukuvuna umhlaba ithi faka isikela lakho uyozivuna abangcwele. uJesu ekhala, uyozivuna abangcwele. uJesu ekhala ngathi athi usukile emvinini, athi bengimbeke kahle, athi woniwe wini, ususwe yini emvinini. Faka isikela lakho. Ngizothi namhlanje icilongo selizokhala, kuzovuna amahlukuzo, kusale ibandla likaKristu. Qaphela mntaka baba ungabi ihlukuzo ebandleni likaKristu. Qaphela mntaka baba ungabi isikhubekiso ebandleni likaKristu, ngoba njengamanje ingelosi zimile ziyamemeza zithi faka isikela lakho uvuna amahlukuzo. Faka isikela lakho, faka isikela lakho. Qaphela isikela lingakudli, qaphela isikela lingakudli. Usukhonze kahle mkamntaka baba kangaka, qaphela isikela lingakudli. Usumhlalele kangaka uJesu, usumkhonze kahle kangaka, nayi ingelosi uyamemeza ithi faka isikela lakho kuzovuna amahlukuzo. Mntakababa unethuba, usenenhlanhla. Awubangcwele, ngiyambonga uNkulunkulu. Ungakhethi intombi ezinhle ziyakuzulazula zilifune lingasekho. Amahlukuzo ayozulazula lapho isikela selingenile, kuzohlukanisa ibandla likaKristu. Ngiyakubonga uNkulunkulu. Bengaqondi mawuthi mfuneni senokutholwa, uchaza leyo nto uthi sibalekela amahlukuzo. Sibakelekela isikelo bangcwele, liyeza isikelwa njengamanje isikhathi siphelile. uNkulunkulu umile uyabheka ukuthi yini ephazamisa ibandla lami. Ungakwenza okwenza mntaka baba, ukwenza usetshenziswe isitha, kodwa namhlanje unenhlanhla. Uzothi uJesu balekela ulaka oluzayo. Uzothi uJesu isikhathi siphelile, balekela ulaka oluzayo, balekela ukuvunwa, ukuvuna komhlaba kufikile. Sondela kuKristu ungabusabheka nabantu. Haleluya, Jesus, haleluya. Ayophonsa emlilweni isihogo leso kungasakuphenduka. Uyacabanga wathatha nje ngokuthi hawu isikela nje ngisikwe ngiye emhlabeni, kumnandi kwamhlaba, kanti liyeza isikela nomlilo wakhona okushiwa isihogo bangcwele. Balekela ulaka oluza, kukhulunywa ngesihogo uma ukuthi aphonswe emlilweni. Haleluya. Athi ngiyifunde le ndaba. Haleluya. Thank you Jesus. Haleluya. Ithi nenye ingelosi Nenye ingelosi futhi yaphuma e-altare inamandla phezu komlilo yamemeza ngezwi elikhulu kuyo ebinesikela elibukhali ithi faka isikela lakho elibukhali ubutha amahlukuzo omvini omhlaba amahlukuzo omvini omhlaba akusiwa kaKristu ngoba ukuba ubusukuko kwaKristu ubuzohlala mntakababa emvinini ubuzohlala zikulethe zikushayele khona emvinini ngokuba usuwele kumahlukuzo omhlaba lizofika isikela haleluya Uthi ubutha amahluku zomvini omhlaba ngokuba iy'thelo ivuthiwe zomvini zivuthiwe. Ngelosi yaliphonsa isikela layo emhlabeni yawuvuna umvini womhlaba yawuphonsa esikhamulweni sewayini esikhulu solaka lukaNkulunkulu. Sikhamo sanyathelwa ngaphandle komuzi kwaphuma igazi esikhamulweni laze lafika ematomeni amahashi liqeda amastadiyu ayizinkulungwane namakhulu ayisithupha kukhulunywa ngesogo bangcwele isikhamo usifake esikhamulweni ngalichaza kahle kumeyitu lasisuka khona egameni likaJesu uthi konke uthi konke abakhubekisana benza ububi uNkulunkulu uzohlukanisa wayenza umfanekiso meyixoxa le ndaba exoxa ngomvini aze bachazele ukuthi uyini umvini uyini umvini niyini nina kimi atshela ukuthi obani abavuthayo webachazela umfanekiso ethi obani abavuna athi izingelosi ingakho imemeza ithi faka isikela lakho ngokuba komvini kuvuthiwe komhlaba sifikile isikhathi mntaka baba Sikhathi sokuphela sifikile unenhlanhla uJesu engakabuyi kodwa kuzothiwa namhlanje balekela ulaka oluzayo balekela impi ezayo elithi izwi lenkosi kwathulula izitsha zolaka emhlabeni usenenhlanhla ungalibalekela lelo laka usenenhlanhla mntaka baba ungalibalekela lelo laka unenhlanhla usengabaleka ulingisa uJosefa ngiyamthanda uJosefa uma ezobaleka nobuzibulo bakhe kahle kahle into kaJosefa yayibiza ukuthi abudayise ubuzibulo ngendlela empintsheke ngayo yambheka nje uJosefa esebuki esebekiwe esikhundleni unkosikazi kaFaro usuku nosuku emjaha afuna athengiswe ngobuzibulo bakhe wacabanga wathi siyeza isikhathi esinzima luyeza usuku lolaka uyacabanga umuntu ohlele emvinini akayibuki nje indaba ayibukele manje kodwa ubheka isikhathi esizayo athi inkosi noma ingangishaya ngiyamcabanga uJosefa athi kulungile nkosikazi wenkosi nkosikazi wenkosi kodwa mina ngizobaleka ngishiye ijazi lami ngibaleke nobuzibulo bami ngoba siyeza isikhathi angifisi ulaka lungifice ngathi sengiyambona uJosefa wayethi angifisi ulaka lungifice hawu Joseph usungaze ushiye ijazi angifisi ukufana namahlukuzo omvini angifisi uphonswe emlilweni usungazi lokhu ulandelana noma Mdlovu ulandelana nje nabantu besifazane siphume hey ngibalekela ulaka oluzayo lekhamaya ngibalekela ulaka oluzayo siphume wenzani walokhu uphakathi kwabantu besifazane ngiyayisaba ingelosi ememezelayo ithi faka isikela lakho uvuna amahlukuzo ngayisilimana ngathobela yonke into esho abantu ngadelelwa ngabukela phansi kodwa ngenxa yolaka oluzayo ngiyabaleka kusho umKristu bangcwele elithi izwi lenkosi washo njalo meyibalekela endlini encane elithi igama lakhona ngokuba isango lakhona lincane angeni konke kudinga ushiye wathi ngibalekela ulaka oluzayo wabuzwa kuthiwa uvelaphi wathi ngiphuma ezweni lokubhujiswa Ngiphuma ezweni lamahlukuzo, ngiphuma ezweni lolaka likaNkulunkulu, kodwa ngibonga umusa okuthi uNkulunkulu ngeke ngathola leli thuba lokubalekela endlini encane. Haleluya. Bakhona yini abantu abazobalekela isikhamu somlilo? Bakhona yini abantu abazobalekela ulaka oluzayo? Webangcwele icilongo selizokhala. Uyabona ngalesikhathi ulokhu ususwa kancane emvinini. Ulokhu ususwa kancane emvinini. Qaphela ungaweli phansi emhlabeni. Namhlanje uleli igatsha elicoshwayo, kusasa uleli igatsha elimile kahle, kusasa uyawa futhi. Qaphela ukuthi ungabe umvini womhlaba. Thuke kama kuthiwa khona nomvini womhlaba. Uyovunwa. Izofika ingelosi ithi faka. Faka isikela lakho. Faka isikela lakho. uNkulunkulu akasabheki nokuthi uke wahlala emvinini angithi bayashona abanye ukuthi hawu uNkulunkulu sikhiphe abantu amadimoni ngegama lakho athambani benzi bobuba ngibazi mayisifaka ingelosi ifaka isikela layo emhlabeni ayibheki ukuthi uke wahlabelela ayibheki ukuthi uke wahlanganyela nabangcwele kodwa ngokuthi usukile emvinini faka isikela lakho. Hawu uNkulunkulu kanti awunamusa. Kanjani usufaka isikela kade ngikhonza kahle kangaka? Kanjani ade ngikudumisa? Kanganjani ade ngishumayela? Angani wena emhlabeni wena? Faka isikela, vuna amahlukuzo. Faka isikela, uvuna amahlukuzo. Angazi noma khona yini amahlukuzo kule ndawo. Balekela ulaka oluzayo. Balekela ulaka oluzayo. Balekela ulaka oluzayo. Gijima, gijimela endlini encane. Gijima, isango lakhona lincinyane linguJesu. Haleluya. Baleka. Balekela ulaka oluzayo. Baleka balekela ulaka ozayo mntaka baba. Yesu udlalile uphakathi endlini yenkosi. Kodwa siyeza isikhathi la ingelosi imile khona ingezukuba nomusa. Kuthiwa faka isikela lakho. Vuna amahlukuzo. Hallelujah. Thank you Jesus. Ungavumi mntaka baba usuphakathi ukuba ngamahlukuzo. Ungavumi mntaka baba kulwele ukuthi uma usebukhonzeni uNkulunkulu umkhonze ngenhliziyo yakho noma ngabe izinto azenzeki uNkulunkulu uthani ngisondela kuwe nginjalo uzumtshela uthi ngabizwa uwe uthi awunayo injabhiso uthi awunayo inkohliso kodwa ngisoze ngawela emvinini womhlaba ngizohlala emvinini onguKristu ube nenkani uthi angisoze ngawela emhlabeni emvinini omhlaba angisoze ngawela emvinini omhlaba ngizohlala emvinini onguKristu uNkulunkulu ufuna abantu abanenkani bethi bayakubheka abantu hayi la asiboni ukuthi usazohlala kulo Jesu wakhe simbalela nje insuku yini uJesu wakhe engamenzela u1 no 2 no 3 kusho ukuthi ubambelele athi uma mgatsheni meyishela ngenye indaba ngelinye ilanga indaba athi sifanele ukunabisela izimpande zethu emfuleni elithi izwi lenkosi umthombo ongeyukusha amanzi akhona ahlale egobhoza ompande zakhona zihlale inabele khona haleluya molo mzalwane bayakubuka abantu uthi hayi hayi lo sezoyeka lento athi anginakuyiyeka athi ngi-understand into eyodwa angithi unesambulo ukuthi ngibheka lento ukuthi akupheleli la khona indoda noma isizovuna umhlaba igibela amafu onqola yayingamafu noma isizovula umhlaba igibela amafu haleluya bangcwele haleluya ithi izwi lenkosi nanti ifu elimhlophe naphezu kwefu kuhlezi ofana nendodana yomuntu enomqhele uye loyo nkulunkulu bangcwele okuyothi mayisekwenza kuba ngathi akanamusa kanti umusa wakhe sihlale ngawo kakhulu kanti umusa wakhe sifike sawuxhaphaza kakhulu bangcwele noma sesiphakathi kuyoba ngathi akasenamusa kanjani uNkulunkulu kade sibekezelela sihlabelele sonke sithi umusa wakhe wanele wonke sithi umusa wakhe awunayo injabhiso umusa wakhe uyasilandela ngalelo langa mntaka baba uzobheka ukuthi uzokulandela athi faka isikelo suhleli phansi angani suphansi komhlaba emvinini. Ubheka ukuthi hayi ngase ngijwayele ngale njengalo mprofethi okuthiwa wayejwayele ukuhlambuluka, ajwayele ukuxolisa. Lithi izwi lenkosi, uNkulunkulu akazange amnika ithuba lokuphenduka, ngoba uyamazi ukuthi ulo mvini ohamba hambe ebuthwe, acoshwe, alungiswe isikhashane, awele phansi emvinini womhlaba. Uyothi ulindele lokho mntaka baba, uzwe kuthiwa faka isikela lakho. Umbona ngathi uNkulunkulu akasenamusa. Vele isikhathi somusa udlale ngaso, kade sifikile wadlala ngaso, kade ekubekezelela, kade etshela athi shiya phansi, wena ubona ngathi abantu, kanti uye okhulumayo. Faka isikela lakho, vuna amahlokozo, faka isikela, angene isikela manje, angene isikela manje. Kade bekhuluma abantu, kahle kahle intamo yalomuntu ilikhuni, kahle kahle intamo yalomuntu iqinile, kodwa unenhlanhla. uJesu namhlanje uthi obalekele esangweni elincane, uthi uyalondeka, athi balekela ulaka oluzayo, luyeza ulaka, luyeza ulaka, luyeza egameni likaJesu. Luyeza ulaka bangcwele, singatamasa. Ingakho ethi mfuneni esenokutholwa, ingakho ethi mfuneni ebengeke ixoxe le ndaba yokufunwa. Simfunisise, athi mani ngifuna niyakungifumana. Obani abamfunayo le ndlini? Bangaka abamfunayo, bangaka abamfunayo. Ngoba umfuna mangabe kufuna, mengasakufuna nje Makaphenduka nje uJesu aveza umhlane, awusamthandi. Izimo mangathi ziyaqala ziba tense, uyaqala manje uthi kanti lo Nkulunkulu ebengenza lesimo kanjani? Kanti ubekuuye ebezokuthesta ukuthi ngisho ebheke emumva uyambona yini? Kade ungabi ngamahlukuzo, kade angafaki isikelo. Hela mayanda labo shada. Kade akungafakwa isikela kuwe mntaka baba. Nalento yokuthi uNkulunkulu uyayixoxa, uthi ngalesikhathi ekhuluma nami, uthi nabantwana bakaIsrayeli babenjalo, uthi babengikhonza besabona kukuhle, behamba nami bedla isinkwa, bedla imana kumnandi, kodwa egcineni bekhonona. Wawavuna amahlukuzo. Futhi wayekwenza same time uNkulunkulu. Lithi izwi lenkosi wayebashaya ehlane befele khona khona. Wayewavuna amahlukuzo. Ngiyacabanga kwakuthiwa njengelosi nivuna manje. Yabona ukuthi unenhlanhla mntaka baba. Wena usatshelwa kuqala ukuthi faka isikelo, khani uzothuka ngempela ubalekele enkosini. Wena unenhlanhla usatshela ukuthi luyeza ulaka oluzayo. Lithi into izwi lenkosi, abantwana bakaIsrayeli babethi bedla isinkwa befune njengeyimfuno zabo, athi uNkulunkulu ebabusisile, kodwa ngemicabango yabo bethi bekuzoba ngcono ukube bekunje. uNkulunkulu ukublessile, lokhu uyabalisa, uthi ngcono kube ngiyasebenza. Faka isikelo uvuna amahlokozo, faka isikelo uvula amahlukuzo anga appreciate, faka isikelo uvuna amahlukuzo umuntu ocomplainayo. Lithi izwi lenkosi kuyamcunula uNkulunkulu, lokho kuyamcunula. Abazalwane uNkulunkulu bathumile ukuthi ake nimnike lokho, kodwa still uthi kube bengisebenza. Hey Nkosi yami, bekuyoba ngcono yazi kube lesi sikete esigqokwe uNhlanhla besigqokwe yimi. Hey Nkosi yami, bekuyoba ngcono yazi. Faka isikelo uvuke namahlukuzo asewele phansi emhlabeni, asevuthiwe, azokonakalisa ibandla likaKristu. Isikhathi la uNkulunkulu akhipha ibandla ebandleni bangcwele, isikhathi la uNkulunkulu ezoyilungiselela ibandla. Unenhlanhla mntaka baba, ungabi ngamahlukuzo ususendlini kaKristu. Vuma ukulungisiswa, akulunge nje uvuma usukulungisisa, uthi uNkulunkulu ngizwe kimi. Ngiwabonile nami amahlukuzo ukuthi namhlanje ngigcine ngci ukuthi ngiyabuthwa ngibuyela phansi, ngiyabuthwa ngibuyela phansi. Namhlanje Jesu akungibuthe kube kanye. Ubani ozosho njalo othi namhlanje thatha isinqumo akungibuthe kube kanye? Hawu Nkosi yami, kuzoze ngingene isikela, ngiyoze ngivunwe nabavunwayo. Ubani ozosho njalo ekuseni ethi Nkosi akungibuthe kanye? Yazi namhlanje ngilo mzalwane nje obuthwa njalo, ngiyabuthwa kwesinye isikhathi ngize ngithi mhlambe abesivela abasenandaba nami. Kahle kahle mntaka baba banendaba. Yini indaba? Ukuthi uNkulunkulu uyakubekezelela ngokuthi nje usaphila. Abanandaba nawe, kodwa unendaba uKristu. Sondela endlini yenkosi. Seshilo uSathane ngoba uyakushumayeza ukuthi abanendaba nawe. Namhlanje okokugcina umvini womhlaba. Namhlanje okugcina ungumvini womhlaba. Namhlanje uyagcina egameni likaJesu ukuba umvini womhlaba. Namhlanje uzobuthwa, namhlanje uzobuthwa, namhlanje uzobuthelwa kuKristu. Dlale ngawo amadimoni kakhulu. Namhlanje uzobuyela emvinini. Namhlanje uzobuyela emvinini. Namhlanje uzoba igatsha elithela igatsha elithela ithelo elithi kuzwile Nkosi inalelo naleli gatsha elikuye liyathela ithelo mase yahlunga ukuba lithele kakhulu. Namhlanje uzohlungwa okuba uthele kakhulu. Angikhathali mntaka baba isimo sakho noma sinjani, angikhathali noma usathane usexoxeleni lawo mahlukuzo namhlanje ayasala, asala kwamhlaba, ngoba wena ubuyela kuKristu, ngoba wena ubuyela emvinini, ngoba wena ubuyela emvinini, ngoba wena ubuyela emvinini, ngoba wena ubuyela emvinini. Uyabuya ubuyele ekhaya. Buya mntwana, buya. Musukulibala, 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 musukulibala. Namhlanje okokugcina ungamahlukuzo omhlaba. Namhlanje okokugcina, namhlanje okokugcina isitha sidlale ngawe kakhulu. Buya emvinini, buya emvinini, buya emvinini, buya emvinini, buya emvinini. Buyele ekhaya, buyele ekhaya, buyele ekhaya. Mntakababa unenhlanhla. Senzela isinqumo namhlanje. Musukuyenza lukhuni inhliziyo yakho. Amazulu ehlele wena ukuba isikela lingakutholi. Amazulu ayakhathalela. Uyoze umbone uJesu ukuthi akanamusa, kanti uJesu umusa wakhe kade udlala ngawo. Namhlanje nquma kube kanye. Thank you Jesus. Sizosho njalo ekuseni egameni likaJesu. Icilongo selizokhala. Ingakho sibuyiselwe emvineni. Ngike ngadliwa indaba kaEnoch. Kanti la eFryhead siyakhona kuyofika ixoxwe. Yangishuka indaba kaEnoch ngaze ngaphenya elinye ipage ngayoyithola. Ngoba kuyisiqeshana esincane kuGenesis ukuthi uEnoch wahamba noNkulunkulu waze wathatshathelwa kuNkulunkulu. Ngathi uNkulunkulu siwele emvini nomhlaba nje, siba ngamahlukuzu nje, sihamba noNkulunkulu asithatshathelwe kuNkulunkulu, sihamba noNkulunkulu athi owakade isho le ndaba athi asithunjelwe kuye. Ngase nguthandaza umthandazo ngathi Nkosi ngithumbele kuwe, ngathi ngikhathele ukubuka izimo ngoba zinjalo, kuyoze ngifane namahlukuzo ngifakele isikela. Ngathi ngikhathele uNkulunkulu ukusibheka isimo, mayiphela ifridge iphela ibraai pack ngibheke ngoba injalo. Ngathi uNkulunkulu ngicela ukufana noEnoch, ngathi uNkulunkulu ngicela ungithabathe, ungithabathele enkazimulweni, mina isimo siyangihlula kodwa uma ungithabathele kuwe kuyoba ngathi akwenzakali lutho. Sihlupha ingane ngoba kusho ukuthi ngoba sikhola zizukuhlupha, kodwa uma uthatshathelwe kuye ufana noEnoch. Uma ufana noEnoch uthatshathelwe enkazimulweni, lithi izwi lenkosi uthi noma uyibheka uqhubeka uyikhulekela izingane bangcwele, kodwa zikususe enkazimulweni, awusekho vele kwamhlaba ngoba amahlukuzo azokuthola, ngoba isike lokuzokuthola. Haleluya, haleluya. Sizosho njalo sithi ibandla kaKristu buyelani emvinini. Athi mina ngumvino wona wona, ubaba ungumlimi. Athi nina ningamagatsha. Athi lelo nalelo gatsha elingathela ithelo uyalithatha lilahle ngaphandle, aliphonse. Unenhlanhla okubuthwa namhlanje, ungeze ukuthola umlilo elithi izwi lenkosi kuwukufa kwesibili ongasena kuthethelela isihogo. Buyele emvinini. Sizosho njalo ekuseni. Ncenga inhliziyo yakho mntaka baba, noma ubumbona ngathi uNkulunkulu empilweni yakhe akasebenzi ngalendlela ofuna ngayo, kodwa namhlanje mawuke wathatha isinqumo wathi Nkosi cela ungibuthele emvinini, uNkulunkulu uzowenza umehluko. uNkulunkulu uzoyishintsha impilo yakho bangcwele. uNkulunkulu ongahluleki, uNkulunkulu okwazi ukwenza izinto. Ngelinye ilanga sasingayitshela ukuthi nathi kuyoshintsha. Bangcwele ngicela ukudlula kufakazi nje obuncane, kodwa inkosi iyangithinta. Ngiyakhumbula nje ngelinye ilanga ngihlale ngishushisa athi usisane inkosi yase-Asariya iyakushushisa usuku nosuku. Yayingixoxela kahle ke mina, izingitshela ukuthi isimo sakhe asisophinde silunge. Ngangithi ngizenza izinto, uyacabanga bangcwele, abanye singababona ngathi sebengene ezintweni kakhulu, kanti batsheliwe inkosi yase-Asariya ukuthi vele wena sasusumosha, akusophinde kulunge. Yafika ingadlangadla, wafika umafunga angajiki, wafika uNkulunkulu ofohla njengokufohla kwamanzi amaningi, wafika uNkulunkulu wethemba. Lala sekulahlwa ithemba. Angikholwanga. Uyacabanga bangcwele into yenzeke kuphinde ungayikholwa kangakanani abaseceleni. Mina ngeke ngisakusho ukuthi yini. Mina bangcwele ngoba khona nabantwana, mina bangcwele kwenzeke lento. Hey Nkosi, ingakho ngimbiza ngokuthi wafohla njengokufohla kwamanzi amaningi. Usutsheliwe gatsha elawele emhlabathini waba umhlaba. Uthe usuwumhlaba usuphenduka umvini womhlaba. Namhlanje uKristu uzokubiza uthi sondela kuye, uthi sondelani kimi. Uma nisondela kimi uthi mina ngiyobe sengithatha itepu ngisondela ngamagqatha amaningi ngihlangabeza, ngoba wena unamandla amancane, uyo nekhwepha. Aphela igama engangilitshelwe inkosi yase-Asariya. Angithi siyethiwa amagama masiwele emhlabeni, saba umvini womhlaba. Khona amagama nje sibizwa ngawo angathandwa nabazali, futhi bengathuka uma bengakuzwa ukuthi ubizwa ngaleli gama, bengathuka. Ngizothi namhlanje buyele emvinini, ungazuvunwe, ungazuvunwe. Uyayizwa ingelosi iphinda kangaki? Kuba ngathi ayisenamusa, ithi faka isikela lakho, ithi faka isikela lakho, faka isikela lakho, faka isikela lakho, faka isikela. Akusinto emnandi isikela. Ngiyacabanga igeneration yanamhlanje ayiyazi leyo nto. Isikela akusinto emnandi. Uyacabanga uNkulunkulu aphinde asidale nje azothi asifake isikela? Kunjani kanti lo Nkulunkulu kade kubekezelela? Hawu, mamgatsheni akukhuza uthi hayi cha, noma mamgatsheni ngeke ke phela, umfundisi cha naye uzongimela kancane. Lizongena isikela. Kahle kahle akusuma mgatsheni usuke ekuthanda. uNkulunkulu uhleli kuye. Ngike ngaxoxela omunye ubaba, ngangidlule khona eDlamini ngidlula, kwase kuvuka ukuthi ngena imizi emithathu ubatshele ngoJesu. Ngathi mangingena ngibatshela ngoJesu, ngabatshela ukuthi kube kubuye kuya ngami. Ngangihlalela endlini yami nami, ngangithi hayi Jesu awungiyeke ngalento. Ngenxa yokuthi ngawuthola nami lo musa. Kwathiwa balekela ulaka oluzayo. Ngathi ngiyabatshela nabo. Wazathi ugogo kuloya muzi, wathi mntanami uNkulunkulu akubusise. Wathi ngiyafisa endleleni yakho ukuthi lento ungayishintshi. Ngoba babonakela abantu bengena emzini yabantu, babonakela abantu beme ey'tradini bethi uJesu uyinkosi, babonakela abantu behamba iy'ndawo zonke bememezela ivangeli, kodwa endleleni ngenxa yobude bendlela bawele emhlabeni, bazosikwa. Haleluya. Ngabonga, ngakhala mangisendlini ngikhale ngithi uNkulunkulu ususihlazo. Maze ngifice izimo ngithi susihlazo. Ngoba khona nabanye ababengitshela phambili bathi ungakhomba indlela maqeda ujike. Zithi mazingishaya zingihaqawa ngcwele ngithi uNkulunkulu ususihlazo. Ngoba mina ngulihle ngeke ngibe nahlazo loba kuwe. Kuyobonakala ngathi awuphili uNkulunkulu ongakwazi ukubamba umuntu. Faka isikela lakho ovuna amahlukuzo. Amen.